ukuthi ekhaya ninomsebenzi niyasola ukuthi kukhona lo ogangayo ngedlozi uzofika uzoba khona ngitholeleni lento le ubobo nalo ubobo ubobo lolu angazi ukuthi nilibiza kanjani ngakini kodwa ubobo lolu lento le amabhelebhele lawo sasikhaliso sasiyenza lento sithi sidlala sithi yabona sasithi ba inkomo lento siyifake la senze kube ngathi yinkomo uma kuukuthi niyasola ukuthi kunomhlalo ozofika ogangayo uantweni noma ukhulweni noma umalume wenu noma baba omncane wenu thola ambani niyongitholela lezi zinto ezomile okomile lokhu kwabobo yabo inkunzi lezi zobobo nikuthathe nikugaye bese nikuhlanganise nelongwe ihlanganise nelongwe kube impuphu then emveni kwaloko uma nizolokhuza nizohlaba noma kuzoba khona isiwa nizosihlaba chelani ngalokho ne nichele ngakwigceke lonke bese niphinde niyakushunqisa nifake isihloko sikamanyazini bese uyangitshela ukuthi akekho yini umuntu oyobhodla igazi lapho kulowo muzi kukhona umuntu oyobhodla igazi aqhuma igazi same time ushube yabona okomile ukuthi kuba nje usuke sekuqala kuvuleka nelentuzana lokhu kukusiza ekuthenini uma umuntu ezoganga noma eganga ngempepho uyakwazi ukuthi nithathe lokhu nigaye kube impuphu nikuhlanganise nikuvuvuzele empephweni anduba kube khona lo ozofika ezoshisa impepho uma uthi niyayishisela impepho nikushisa nempepho lokhu kunuka igceke lonke uyayibona into okwenze ningakhulumi lutho nikushise nje oqhuma ibhobe ebantwini